Amen. Mina kulama ubizo nganza kwethu akulona ubizo lokukhombisa ukuthi awazi kangakanani. Mina ngibizelwe ukukuvezela uKristu Jesu. Amen. Mase ngikwazisa ukuthi kuvelani ekwazaneni noKristu Jesu. Mase ngikunika futhi ama examples ukuthi nanka mina wama benefit. Hallelujah. Iyona into engibizelwe yona mina le. Futhi ngibizelwe ukuarguisha nehlakaniphi. Lezi igooglisha la internet. Mase icabanga ukuthi zinga debate thina abazalwane. Angiyona lenhlobo yomfundisi ukuthi mekukhona ama Jehovah's Witness e18 ibatshela ukuthi angikho. Yile nhlobo yomzalwane emiqhamuka ama Jehovah's Witness athi we kandilo aha. Hallelujah. So ila sokhulisana khona ke thina njengebandla ukuthi yazi ukuthi once usumukela uKristu njengenkosi nomsindisi ilevel osu-operate kuyona ngolimi lana emhlabeni usuprofessor. Amen. Hallelujah. Mfowethu yazi lokho kangangokuba ungaze wena uyitshela ukuthi esakhe isimo uyokhululwa kusona ukuthi ube kwizandla umuntu othile okhonza uNkulunkulu wakhe more than wena. Uzukhokha imali ugibele ngenxa yokuthi kunomuntu okhonza uNkulunkulu wakhe more than wena kodwa kube nawe uyibiza ngomzalwane. Thina sibizelwe ekutheni sivusa uNkulunkulu ophila kuwe mase ubeka isandla edolweni noma ekhanda noma esiswini la ugula khona usicebe isimo. Ungawukhokhanga u15,000. Hallelujah. Iyona into engibizelwe yona mina. Amen. Iyona into esibizelwe yona ke thina njengamanje labazalwane ukuthi ileague esidlala kuyona sidlala kwileague yabantu abamasabayo uNkulunkulu. Amen. Now ukwesaba uNkulunkulu asikhulumi ngokuthi uNkulunkulu uyiterrorist uza kuterrorize. Asikhulumi ngokukuthusa thina mesikhuluma ngoNkulunkulu bafowethu. Sikhuluma ngoNkulunkulu ongubaba. Hallelujah. Ukuthi mengibaleka ngijahwa ibhubesi. Ngithi ngeke ngize ngibaleke ngidlule ekhaya mina ubabe khona. Ukuthi yena nebhubesi ba relate kanjani? Ahlangene nami lo. Mina ubaba uma ngibaleka ngifike ngicashe emva kwakhe uzodila nebhubesi. Hallelujah. Iyona nto ke bazalwane mina ngibizelwe yona. Yabona ukuthi ukukhola kwakho is not a matter of ukuthika amabhokisi. Mekuthiwa abazalwane uyakhola ukuphakamisa isandla. Bese sikubuza ukuthi uyamazi uJesu? Ngiyamazi uJesu. Ubani? Hayi umfana nje kaMaria benoJoseph. Babemfundisa nekhapeni. Hayi awukho kwileague yabantu abaziyo. Amen. Ngoba lokho kushoyo even singayi tavern manje. Siyobuza umuntu osetavern uyamazi uJesu uzothi yena. Ubani? Athi indodana kaSoren so. Fune mina mengikhuluma nawe. Ngithi uyamazi uJesu uthi yes ngazi ukuthi kuvelani ekwazaneni naye. La ungazi wena khona. Uyithathe over i-discussion. Ubungibuza ngokwazi uJesu, mina ngizokutshela ukuthi ngiyamazi kodwa khona iphathi ekufanele ngikwambulele yona. Yokukwazisa ukuthi kuvelani ekwazaneni noKristu Jesu. Mase unginika ke bafethu iflow. Awusuka madoda. Akwanginika iflow senkingeni. Hallelujah. Now nganza kwethu ke imbhalo engcwele the scriptures encwadini yama Proverbs chapter 9 verse 10. Asiqale nje la lento. The fear of the Lord. Ukwesaba uNkulunkulu. Amen. The reverence of the Lord. Ukumhlonipha uNkulunkulu. The respect of the Lord. Ukumhlonipha mfowethu uzithobe uzithibe kuNkulunkulu kunemphumela emihle. Amen. Hallelujah. Amen. Kuba neprocess eqalayo empilweni yakho ebizwa ngani? Ukuqala kokuhlakanipha. Meaning wena ubuclever but you were not wise. Hallelujah. Ukwesaba uNkulunkulu kuyini? Kungukuqala kokuhlakanipha. Ama Proverbs bafowethu chapter 9 verse 10. Amen. Now abaningi bethu bagcina la ukuthi khona uqala kokuhlakanipha kukusaba uNkulunkulu kanti alipheli lapho leli verse.
liqukethe kwethu limumethe ulwazi oluyisimanga nesambulo esiyisimanga. Amen. Iyaqhubeka ithi the knowledge of the Holy One. Hallelujah. The knowledge of the Holy One. Iproducani yona good judgment, understanding. I produce imbono yakho. Kodwa iproducani ukwahlula okuyikho. Wayizwa lento? Then who is the Holy One? John 4:24. Hallelujah. Who is the Holy One? John 4:24 says, God is spirit. Unkulunkulu ungumoya. What type of moya is unkulunkulu? Ungumoya ongcwele. So when we speak about the Holy One, we must kuluma ngongcwele. Amen. Uma sikhuluma ngongcwele, sikhuluma ngobani? Ngobaba uNkulunkulu. Okunguye. Onjani? Ongcwele. Hallelujah. Now, the fear of the Lord, ukuhlonipha, ukwesaba, the reverence of ubaba uNkulunkulu plus the knowledge, ukufundiswa, unikwe izambulo, mesumazi uNkulunkulu, not from a position yokuthi ucuphile uNkulunkulu, ulinde ukuthi wenze iphutha, mase kushago 2 feet. Ngeke size sifane. Uma wena ukholwe in the fear yokuthi uNkulunkulu ucuphile, nami engikholwa in the knowledge yokuthi uNkulunkulu ngubaba. Angeke size sidlale kwiligi eyodwa. Amen. Ngoba wena uzoba nobufakazi wena obuveza uNkulunkulu as a God of which hand. uNkulunkulu ocupha abantu ukuthi benza amaphutha mase ikhombisa kubona uNkulunkulu. Uma bengenzi iphutha akayivezi. Hallelujah. Mase kuthi thina sikuvezele uNkulunkulu ongubaba. Yayibona le? uNkulunkulu onomona. uNkulunkulu onentshisakalo ngawe unje. Uma ungangikholwa ukuthi ngithini, hamba ubheke igenge owufunda nayo esikoleni. Hamba today uyobheka abantu owufunda nabo esikoleni nokhule nabo. Mase usinike report next week ukuthi banjani wena unjani. Amen. Mase uhlambuluka ukuthi bengiloku ngithi uNkulunkulu uhambela kude nami kanti hey man uNkulunkulu uyangiphimba ngolimi lasestradini. Uyangihlobisa, uyangivuselela, uyangiredeema, unginika intengo entsha. uNkulunkulu esimkhonzayo lo. So bafowethu uma sikhuluma sindawonye, izona izinto ekumele sivezelane zona lezi. Ukuthi kungabiki isikhathi la kuthiwa khona Thabiso sicela mfowethu usiphe izwi noma sicela usiphe ubufakazi ukuthi hawo kodwa baba Madondo ubungangitsheli ngane at least 2 weeks ago. Hallelujah. Amen. Mamcele sizocela usikhulekele usivalele inkonzo hawo baba ngikhatha nabantu yazi uyangihlaza. Ubungangitsheli ngane last week at least ngiyiprepare for ukuthi ngizovala inkonzo ngokuthandaza nje kukodwa. Thina sizama ukubuyiselana nake bafowethu ngokwezi likaNkulunkulu ekutheni we must be instant in season and out of season. Hallelujah. Ukuthi ungifica kuphi na kanjani uzongifica ngile yonto eyodwa. Amen. Hallelujah. Amen. Now this is the background bafowethu esizokwakhela phezukwayo for intshumayelo yanamhlanje. Amen. Whether sizoyiqeda noma ngeke siyiqede but if foundation me strong, amen, guaranteed uzoyiqedela wena le ntshumayelo. Even next week ungasukuma sihlangene siyibandla uthi baba ngicela ukuqhubeka nentshumayelo ya last week ngifike ngayiqedela ekhaya. Ila kufanele sifinyelele khona. Ngoba sizele la ukuzobukela abashumayeli nokubukela abaculi singxenye yabo. Hallelujah. Amen. Sifuna thina ube nentshisakalo.
ngisho usagqoka usekhaya uyibuka esibukweni uthi I'm having a divine appointment with my God. Ngine appointment mina hayibo une appointment nobani noBaba uNkulunkulu wena hobi. Do you know who you're talking to wena? Ubani ukhuluma nawe ukuthi wena uzwide kalanga wena ubani wait a minute. Yabona lo muntu ombhekile usenhlamvini yesonto kaBaba uNkulunkulu. Okay. Asiqale nje lapho mina ngisenhlamvini yesonto kaBaba uNkulunkulu. Mina ngumsebenzi wezandla zikaBaba uNkulunkulu. Ngiyimvu yedlelo likaBaba uNkulunkulu. Angivele ngithintwe nje isinomi kanjalo. Ngithi kantholakala mina can't get. This is the language ukholo mfowethu ekufuneka kube nayo. Ngisho ngathi abantu phakathi kwabo baningi kangakanani engakholweni nasekufundeni nasekwazini, but they must not be able to steal the crown yesalvation yakho. Ayimana uyibeke ngesizulu esihle. They must not be able, akumele abantu nje bavele bangene kungena stock nonsense nje empilweni yakho baphume bengamemezanga ukuthi sicela usigadele inja leyo Kristu egadile. Amen. Ngoba kubhaliwe kuleli gate lakho man ukuthi you enter at your own risk. Amen. That is you umzalwane. Ayumzalwane ofonelayo uya esontweni namhlanje sikulindele ebandleni namhlanje. No. Awukho kuleyo ligi wena. Amen. Hallelujah. Usukuleliki le ekuthiwa mekukhulunywa ngokufa uthi uyadela wena usulapho ngoba to be in this body is to be absent. Amen. Hallelujah. Iligi bafowethu kufuneka sithina sesidlanga ngabe sidlala kuyona ukuze singabi imuka nandwendwe nje noma ekuthiwa kunetende grounding sesiyagijima sibeke khona. Hallelujah. Umfundisi wenzi 1-on-1 egrounding ubiza 6,000 sesiyagijima sibeke khona siphethe amabhakede nezigubhu. No, asikho kuleyo ligi thina. Sikule ligi ephethe isambulo sobuhlakani bukaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba ngobuhlakani bakhe uNkulunkulu by his wisdom, just by his wisdom kaBaba uNkulunkulu, the entire foundation of the earth and all that is in it, i-foundation yomhlaba wonke nakho konke kuwo kwabhalanswa kwamisa ngendlela yokuthi kungawi. Can you imagine umsebenzi ongaka uNkulunkulu asawenzile ngokwakha umhlaba mase uqedile upresenta kuwena ethi asengishiya wena ke mina la sengiyele ekhaya mina ezulwini kodwa ngifuna ukukushiya nengxenye yami ukuze ukwazi ukumanage umhlaba. Ngoba uNkulunkulu mekushiya akakushiye nje ulambada ukushiya nengxenye yakhe, a portion of himself. Hawu baba yini ozongishiya nayo ingxenye yakho uNkulunkulu uzokushiya nengqondo. Amen. Kuneyinqumo ekufuneka uzenze ngalomhlaba. Amen. It's just that ngisavuselela umlilo. Lo yamlilo wasekuqaleni, the first love. Eyakwenza wasukuma waphakamisa izandla zehle inyembezi kuwena. Wamukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Uphi lo mlilo? Njengoba sesikufonela manje Moses esontweni. Uphi lo mlilo? Uma kuneyinkonzo midweek suyafonela ukubuza ukuthi uyeza yini noma cha. Qala the time usahlangene nama challenges. Kwakuwena oba number 1. But uNkulunkulu ayiphendule emkhuleko yakho yonke Nkosi ya withdraw. Amen. Hallelujah. So ke bafowethu le ncwadi le yama Proverbs chapter 9 verse 10 evuselela lo yamlilo wokuqala owazi wakunika ubuhlakani ukuthi ukwazi ukuhlukanisa ko-wrong no-right. Simemeza wona ke namhlanje ukuthi le wisdom yobuhlakani obunayo eqaleni siyayibuyisa namhlanje. Kanjalo futhi lo lalwazi nesambulo obunaso ngoNkulunkulu, the Holy One, siyabuyisa namhlanje ukuze ama-judgment wakho neyinqumo oyithathayo zibe fair. Hallelujah. Amen. So ke kahle namhlanje sizovula amafayela nje esitha sethu sathana. Hallelujah. Amen. Bengikho uzoqala icula la wakesitele akeni ngekele ngite utelephelela bani awutelephe uJehova. Namhlanje ke bafowethu siyatelephela thina sihlali noSathane nje.
ayino abaningi bethu bakhohlisiwe kwathi uSathane unamandla. Sorry, kwathi uSathane akanamandla. Thina siphethe isambulo thina sokuthi uSathane unamandla. Hallelujah. Futhi ngokwethu thina ngeke sikwazi ukulwa naye. Ngoba sinayo lento edingakalayo ukulwa noSathane. Kodwa siphethe lo nento. Siyami. Siphethe lo phethe lento ekwazi ukulwa noSathane. Awusiphethe bani bafowethu? Awusiphethe uKristu Jesu. Siphethe uKristu Jesu. Ukuthi ngithi ungamzama ngayiphi indlela yokuhlakana namaqhinga. Uthi ngiyabona mfana kithi ukuthi ulambile. Ngiyazi amandla phezu kwakho aqhamuka kizihlo uNkulunkulu. Wena manje ungabuka lamajovelo waphendula beyizinkwa. Hallelujah. Ulambile. Ngaleso sikhathi uSathane uphethe iOros noma igrape juice. Uphendula nankamatshe. Hallelujah. Emese uyamtshela lalela. Umuntu angeke aphile kuphela ngani ngokudla nesinkwa. Kodwa kune ingredient ongenayo wena. Ayikosame nayo mina. The double-edged sword of the Spirit of the Lord. Inkemba kaJehova ihlaba ihlukanisa inhloko nesiphanti eyizwi. Ngiphethe yona. Ngiyakwazi mina ukuphila ngayo ngaphandle kwalokho. Ngoba manje ngiphila ngayo isinkwa siyayizela. Isinkwa siyayizela. Abafowethu kodwa niyizwa lento uNkulunkulu ayikhulumayo nami. Uyawuza umahluko owenzakalayo empilweni yakho i-transition from the old Christian obukade uyona to the Christian oyiyo manje. Iyabuya inkani noma kusadlaleka ngawe nje usengakhahleleka nje sinoma kanjani. Ayibuye-ke namhlanje inkani. Sivula amafayela namhlanje esitha sethu uSathane. Hallelujah. So namhlanje sivula amafayela ke abafowethu uSathane awatshana ngobuqili okholweni lethu, ukholo lwami nawe, ukuze mina nawe sibe nokungabaza doubt. Ngoba ila silimala khona thina abazalwane. Hallelujah. Sivula lawo mafayela yini lelo nganokuvakasheleka nje mina bokungabaza. Sengikholiwe manje 10 years, 15 years, 5 years. But yabona ngenxa ye-internet, ngenxa kaGoogle, ngenxa yokusebenza kwami, ngenxa yokuba se-staff room nabanye abantu, kunemoya ekhona la. Hallelujah. And the more bekhuluma ngibalalela iyangi-affecta. Sengiqala ukugabaza kodwa ngibe ngiyikhona. Sengiqala ukuhleka nama-jokes mekujokwa ngoNkulunkulu noma kujokwa ngabazalwane. Into ebekade ngingayenzi. Kodwa ngithi ngifuna ukufitha ukuze kungathiwa ngistooge sengiyahleka. Hallelujah. Suqala awusho wethu kahle kahle ngempela ngabe ngamamukela uKristu Jesu ngokweqiniso noma ngizayiduma nje esontweni eliphethe umfana ugemfe lapha esize shayithomo isibheke phansi sigaqe ngamadolo. Wayibona lento sijuluke sibe manzi hayi ngezwe kumnandi. Hallelujah. Hey kwathiwa abafuna ukwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi abeze phambili seza saphakamisa izandla kwathiwa shonisana amakhanda phansi sashonisa phansi kwathiwa yishona emva kwami sasho. Ubani wayikhuluma? Imina engangikhuluma noma kwakukhuluma lo engangimlingisela. Uyaqala manje uyangigabaza. Amen. Ngabe ngamamukela ngokweqiniso uKristu Jesu. Uma ngamamukela ngokweqiniso ngiyazi yini ukuthi kuvelane kwazane noKristu Jesu. Yayibona lento? Noma ngazi lokho kwakuthiwa ngikusho kushiwo yilona olwazi ukuthi kusholani. Mina ngingenalo ulwazi. Wasengitshela ukuthi mengase ngife manje ngizogijima ngiyongena ezulwini bengingakhulumi mina bengingemina bengihlambuluka. Mina ngumthakathi mina ngiyabulala. Ngiqedile ingane zakwabani ayikhona eyodwa ephumelele zonke zamaphara. Umama walapha bathe bebethi bayaphakama bavula i-tuck shop ngambekela into ethile mina waqhuma igazi ngamadlebe samncwaba. Ilike engihlala kuyona le.
bathenga imoto ngavuka ngafika imbambathe ebusuku bathe bebheke eMaritzburg yaphenduka yaba yipoto. Ne understand lento engisho ngenza kwethu. So uma wena uzokhuluma uthi ukhulumela mina awukhulumi kwiligi engidlala kuyona. Nginika ithuba uma ukuthi ngihlangane noKristu Jesu ngimtshele ngidalule. Hayi wena ukuthi uyidalule ngami. Angazi noma niyilandela indlela. So usathana uyakwazi ukuyisebenzisa leyo nto ugcina usuyibuza nawe ukuthi kahle kahle mina ngimamukele ngokweqiniso yini uKristu Jesu. Ngabe ngisindisiwe kahle kahle mina noma ngatshelwa but angikufili ukuthi ngisindisiwe. Angiboni into eyinsindiso kimi ngoba ngisaqhubeka la ngigcile khona. It's just that manje sengigqoke uniform yesonto. Or esontweni senginikwe ilento iposition. Amen. Hallelujah. Sathane lesikhuluma ngaye bafowethu onamandla. Amen. Yini ethintekayo enginayo mina ngesinqumo engasithatha sokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kimi. Yini ethintekayo. Hallelujah. Amen. Izinto ezenzakalayo lezi ngenza kwethu. Ngoba uma kuyencwadini kaMateyu uchapter 13 ubheka lapha kuverse 25. Hallelujah. Amaqhinga kaSathane mfowethu okutshala ungabaza kuwe akakwenzi the time uphapheme ubhekile. Ukwenza when you start dropping your guard in Christ. Ukwenza when you start dropping your guard in the faith. Mesefika Nkosi yami afika uSathane while you are asleep. Afika ibuka insindiso yakho ayigudluze ngenyawo mesejale yakhe imbewu yokhula. Hallelujah. Elokhe eqalaza ekubheka athi kulele kunye la ukube kubili ngabe kuyavusana. Hallelujah. Amen. Uyamuzwa uMateyu ukuthi uthini uchapter 13. Angazi noma ukhona lo uvulile. Mumbuka nje kuverse 25. Kepha abantu besalele kwafika isitha sakhe. Awume kancaneke manje because asewona ama-structure la kuleli bandla. Asakhulumela abasebenzi namakhono. Sesiqonda ngqo nje. Ungitshela wethwala wayilulele. Thwala. Yeah. Uma usalele kuzofika abantu. Inkosi yakho. Ngilele kuphi? Ekholweni ekhaya kanjani? Ngilele kuphi mina? Yiphi le ndawo uNkulunkulu afuna ngivuke kuyona? Hallelujah. Niyayizwa lento kwenza kwethu? Uma uzokwamukela uKristu njengenkosi nomsindisi bese uyalala wena. Wethwala imani. Uzolimala. Uzolimala ngoba lento iphethe ibhomu. Bazoyintshontsha. Akangithusa ungitshela ucash la iqiniso. Thwala usalele kuzofika abantu bazohlanyela ukula phakathi kwamabele. Uyayizwa lento? Lesinkwa sokuphila esiuKristu Jesu osiphethe. Amen. Uma usithatha mase uyalala sizofika ihlakaniphi. Amen. Hallelujah. Sizofika ihlakaniphi bese zenza njani? Zitshale ukhulu. Hallelujah. Niyayizwa lento bazalwane? Sifundisiwe ke thina abafowethu njengabazalwane. uNkulunkulu usiphile isambulo ukuthi isitha ibambe kahleke le. Isitha uma sifuna ukukuzuza. Isitha uma sifuna ukuwina. Siqala ngokuhlasela iconfidence yakho. Siqala ngokuhlasela ini ukuzethemba kwakho. Ingakho abaningi bethu abayintsha sihlaseleka kahle mhla ka-31 kuDisemba. Hallelujah. Ngoba isitha sisifica si-vulnerable kuhlukaniswa unyaka wonke umuntu ehamba ngolayini. Hallelujah. Wonke umuntu ehamba ngolayini, wonke umuntu emanzi kunento ayiphethe esandleni. Mesisitha sithi wena wangaphatha lutho bonke abantu bephethe kwenze njani? Uthi hayi no angithinti vele mina lapha kungenanga nje udumisane naye akathinti kodwa ngenxa u31 yarara. I mean it's not going to destroy him. It's just namhlanje kusasuyike lento. Hawu mi
nawe sikubona usuyithwele ngekhandi savana uphapha erumini yomuntu ongamazi usuphethe ipassport ekisa kuphi ethuneni hayi man haleluya sizolikhuluma iqiniso ngenza kwethu isitha mesifuna ukukuzuza isitha mesifuna ukukuwina asivele sikuhlasele nje sinomi kanjani siqala kuphi kwi-confidence yakho ekwezethembeni kwakho sifike sitshale ini ukungazethembi uma sesiphumelelile-ke ukuhlasela ukuyithemba kwakho then you are a walk in the park uyabona usuthela wayeka yabona asangqongqoze shongqongqoze sesivele singene ngoba sesiyodila nani nenkambo yakho ngeke uzuyihlasela inkambo yami uma kusekhona i-stop nonsense se-confidence in Christ ayeke man ngeke uma kusekhona ithemba nokuzwethemba kuba kuNkulunkulu ngeke kuzufinyelele lapha ngoba ufuna uqale uvule leli gate iqala isitha ke lesesikhuluma ngaso esubani uSathane sitheni uma isitha sifuna ukukuzuza noma sikuwine siqala ngokuthi senze njani sihlasele i-confidence yakho even abasebenzi abala usupervisor wakho uma ebona ukuthi ngathi uzomovertake wena thatha iposition yakhe ugcina usuyimanager make attack umsebenzi wakho hayi udila nale confidence yakhe yenza ukuthi ube productive amen haleluya amen azakutshela ukuthi nale hairstyle oyenzile yimbi ayikufanele futhi kusho supervisor i-hairstyle yakho ayisebenzi la ekhaya i-hairstyle yakho ayicabangi la ekhaya but uma sesiqonde nje ukudila nawe sizokutshela nale hairstyle yakho nje yazi nje ayiginyisa amathe mana ngeke uyishintshe muyishintshe singene ngubeni oyigqokile nale ngubo yakho hayi uyishintshe umuntu kuningi ayikho into yokuphumelela ukuyenza because vele sisendleleni yokuthi silwe nani ne-confidence yakho ukuzwethemba ngoba kunenkundla esifuna ukuyivula ibe uthela wayeka ebizwa ngani ngenkambo unemqondo ephusile nezinto eziright ofuna ukuzisho uyidoubt kodwa wawuzisho all along zisebenza but manje ngenxa yokuthi confidence ayisekho ususaba ukuqhamuka ngisho nani nezinto ezizosebenza usuthi uyayicabanga ukuthi mhlawumbe angeke ngi-out of order kuzothiwa ngi-out of order kanti awukho out of order ingoba lento le umlilo yayicishile niyayibona bazalwane lento esishoyo now uma ke mfowethu umvumela uSathane ukuthi atshale imbewu kuwe yokungabaza yabona mina ngikhuluma nabantu lana asebedecide mungakadecide ngcono uarrange ukuthi senze iclass lakho nje eceleni mina ngikhuluma nabantu la abathi mina ngumzalwane ngikholwa ngamukela uKristu njengenkosi nomsindisi kodwa ngubona umahluko khuluma nalabo bantu sithi thina ukhona umahluko ukuthi ulele amen ufike wayithatha lento wasuyalala wena amen kanti ingozi haleluya ibona abantu engikhuluma nabo laba mina abathi ngina 5 years 10 years ngikholwa kodwa sewubheka uma ngicela ufike zolo lo usonobhala ngaqala nini mina ukusefa la but ufike nenhlanzi wafika ba unobhala amen sengibhalisa kuyena mina ngina 8 years ngila yena 3 months ngiyasiyama uyaqala uyalimala obulele niye understand abazalwane le uma ke isitha sesiphumelele mfowethu ukutshala imbewu yongabaza kwinsindiso yakho na ukhumbula ke mfowethu ukuthi even sise ku Sunday school safundiswa thina ukuthi uKristu Jesu ungumesiya amen amen abaprofeti bebekhuluma ngoJesu bebekhuluma ngobani ngomesiya umsindisi ozayo amen ukuzosindisa mina nawe haleluya amen
So ngamafishane uma sikhuluma ngensindiso suke sikhuluma kahle ngobani? NgoKristu Jesu ngoba uyinsindiso futhi umnini wensindiso. Akahlukaniseki. Angazi uma niyayilandela ngenza kwethu. Now uma ke inkambo yakho isiwuthela wayeka kaSathane ngenxa yokuthi usekwazi ukubulala ini ukuzethemba kwakho, guaranteed. Angeke sikhohlisane la. It is guaranteed ukuthi uSathane ama-result umsebenzi asewenzile kuwe sizowabona ngokuthi wena ube weak kwi-prayer life yakho. Hallelujah. Usunezaba uma kukhulunywa ngokuthandaza. Hallelujah. Ngisho sewimpi awusakuthandazeli ukudla wena uthi abantu bazothini. Eqaleni wathi musevutiye nesandwich nana but manje usuthi abantu bazothini mebengizwa. Ngani vele isystem isinjani? I-weak. Hallelujah. Ama-result lawo bheka ukuthi kwi-lifestyle yakho yokukhuleka unjani kuyona. Ngoba uzogcina wena usumshumayeli othi uNkulunkulu uyayizwa umthandazo kodwa uyaphuza ukuphendula. Ngani uyibona lento kuwena mase ucabanga ukuthi sonke sifana nawe. Asifani nawe. Hayi ungasifanisi nawe. Ukuthi sigqoke uniform efanayo sikhonze ebandleni elilodwa akusho ukuthi siyefana. Thina mfowethu yethi salvation siyiphethe njengekhala zamantuba. Kusho iscripture sithi handle your salvation with fear and trembling. Iphathe njengekhala zamantuba insindiso yakho. Wena ithathe walala. Bese uzotshela thina esingalele ukuthi yazi uNkulunkulu nje eyami imthandazo ngathi ishala kusilingi mfowethu ibuye. Hallelujah. Yazi uNkulunkulu uyayizwa yini emkhulekweni siyavuma kodwa manje ngathi akaphenduli. Ukhuluma nathi. Wema. Sizokutshela thina iqiniso ukuthi hayi ingoba usuyafonelwa wena mekuthiwa yize esontweni. Usuyafonelwa wena. Wena qala wawuthandaza ngabo 8 kodwa manje generations bayimuvile sidlala ngo8. Awusathandazi ngo8. You would rather give a generation priority. I-important. The time sangena ngo7 generations wawuthandaza ngo8 wawuthandaza isiphelile bayimuva yangena ngo8. Hallelujah. Ithi phela generation kungena iskim sami sithi siphele iskim sami kungene shawu 10 shawu half past 10 usuyolala anyway ukhathele. Amen. Hallelujah. Yenza i-diagnosis ke namhlanje yabona ukuphatha ipopolo ekadokotela nazi ke zezulu zithinte ngazo manje khona labonakele khona uzoyithola i-answer. Hallelujah. Uzoyithola i-answer mfowethu uma ingaqhamuki la buya uze kwi-fellowship nabanye abazalwane. Iza ehlanganyeleni nabanye abazalwane njengoba ukhona namhlanje eyakho mhlawumbe isolution ekhishwayo namhlanje. Amen. Hallelujah. Amen. I-worship yayi-lifestyle kuwena at some stage. Manje usumbukeli we-worship. Asazi ngisho iculo lakho okuyothi muse ICU umlomo ungasavuleki bese siyaculela lona. Asilazi. Hallelujah. Ukuthi izinto mase iphambene usemnqamlezweni wempilo kuphambana zonke izinto kube khona okukhumbulayo ukuthi ake simshayele iculo lakhe siqaqe. Asilazi iculo lakho. Ngani vela useyena omunye wethu awusa-attend vele nesonto nemthandazo emkhuleko awuyi-attend. Izinto efuna sivuselele lezi bazalwane ukuze ukholo lethu lukhulume kubantu singakakhulumi thina sibe incwadi ebhaliwe. 2 Corinthians chapter 3. Hallelujah. Sibe i-living testimonial. Nkosi yami. Enye into eyenzakalayo masuthela wayeka i-obedience, ukuhlonipha. Hallelujah. Ukuhlonipha Isaiah 28 verse 10. Keeping the precepts of God, precept upon precept, line upon line, a little here and a little there. Awusekho lapho wena.
Hallelujah. I-obedience, ukuhlonipha, hey man, usudlulwa yinja lo ifuyile ekhaya engayazi language yakho kodwa ekwaziyo ukukuhlonipha muthi sithi. Kodwa uma ngasuthi ayisho ukuthi sithi ngeke isho. Anganona yizwa indlela. Amen. Hallelujah. Ngoba mfowethu masukholwa usumukela uKristu njengenkosi nomsindisi, isystem yakho iba reprogrammed. Amen. Ukubona kwakho wena awusaboni for ukuthi ubuke. Angazona yizwa indlela. Amen. Ungakabi umzalwane ubukela ukubona noma ubonela ukubuka. But masumukela uKristu njengenkosi nomsindisi iya reprogram yomfowethu isystem yakho yokubuka. Ukubuka kwakho kuyashintsha kube i-understanding. Ekuqaleni ubu-understanda ngani wena? Ngendlebe. But masukholwa usumukela uKristu njengenkosi nomsindisi, you understand through sight. Hallelujah. Akusadingeki ukuthi kube khona umuntu okhulumayo achaza izinto. Usuyayibuka into uthi I understand. Bemile nawe bethi u-understandani ubona kumaphethu kunje. Uthi no, I understand. Kanti mfowethu manje wembethwe wena. That's the lead. Ngoba usaba bani uNkulunkulu, ukuhlakanipha kwakho kulapho. Akusadingeki yonke into ikhulume ukuze wena wenze njani? U-understand. Hallelujah. Amen. Wena okwakho ukulalela akusebona okuzwa. Wena useyiprogramile uKristu Jesu yakhe system yokuthi ulalela unto obedience. Awusalalelela ukuzwa, usulalela ukuhlonipha lokuzwile. Hawu. Ilas operator khona thina la. Yona league yethu bafowethu. Amen. Singafaniswa thina yonke into babazalwane uthi ukhuluma ngoNkulunkulu ukuthi hayi no ngitshela wona ngabazalwane. Uthi hayi bungakahlangani nami. Mtshela umuntu mfowethu mekutshela ngabazalwane ukuthi bathi bungakahlangani nami. Angiyena bona. Hallelujah. Mina ngireprogramiwe mfowethu. Akuwisha ngendlela oyithandayo isingisi isibhunisi whatever, but ngikhona ngiphethe inkemba mina yezulu. Ngiphethe inkemba yezulu esika nhlangothi zonke. Ayikho mfowethu ongayikhuluma nami mina. Hayi man. Thabisi. Phethe inkemba. Hallelujah. So ukulalela kwakho mfowethu yamani nje ukulalele izwi silishumayela. Akungabe ukulalela ukulizwa. But lilalelele ini ukulihlonipha, obedience. Mubuka izimo ezenzakalayo emhlabeni nasemabandleni azinga-affect but wena ithi in the spirit I now understand. Ngoba vele kulotshiwe. Amen. So ngithunyiwe ke mina nganza kwethu ukuthi ngizokhuluma nomunye wenu noma nani nonke. Hallelujah. Amen. Ngizokhulumisana nanoma ubani ophakathi kwethu onokungabaza. Hallelujah. Ngithunyiwe nje ukuthi ngizokhuluma nomunye wethu onokungabaza. Ongenasiqiniseko, ongenayo lento ethi i-certainty. Abasebenzi bayazi ke leyo nto. Uma inkampani downsizer, abasebenzi bededelo, abanye betshelwa ngencwadi thatha ipension mfowethu, inkampani ayisenayo imali. Yabo, wena osele ngaphakathi ongakayitholi incwadi uba nokungabaza. Uba ne-uncertainty, awubi nesiqiniseko sokuthi who is next. Hallelujah. So ngithunyiwe ukuthi ngizokhuluma nawe namhlanje wena onokungabaza nongenasiqiniseko. Thunyiwe ukuthi ngizokukhumbuza nje kuphela. Hallelujah. Ngeqiniso elingephikwe. Ngoba ilona iqiniso esidila nalo lathi. Iqiniso hayi lasesikoleni, hayi lase-university, hayi lase-seminary. Iqiniso eliphuma emlomeni kaBaba uJehova uqobolayo. Ngoba every word ephuma emlomeni kaBaba uNkulunkulu, every thought ephuma kube engqondweni kaBaba uNkulunkulu ephathelene nawe, angazi noma ngizoyibeka kahle ngezulu, but every word and every thought that proceeds from the mouth of God concerning you, it must not return void, but it must accomplish that which God preordained and destined of you.
noma iliphi izwi eliqhamuka emlonyeni kaBaba uNkulunkulu nomcabango oqhamuka engqondweni kaBaba uNkulunkulu akumele ubuyele emuva kuyulambada ngawe. Hallelujah. Izinto zikaNkulunkulu ayingalambadi ngawe. So ngithunyiwe ke ngenza ukuthi ngizonikhumbuza nje lawo maqiniso ukuthi ngabazeni kwakho nasengabini neqiniseko yazi ukuthi ngawe kuneqiniso elingephikwe umuntu ngoba izulu lahlala phansi. Mase kufike endabeni zakho izulu lihlala phansi manje. Ungitshele mina. Hallelujah. So ngithi ngikukhumbuze ke mfowethu ukuthi ukusindiswa kwakho yazi kusukela namhlanje ukuthi akwakhelwe phezukwemizwa ama-feelings kaSathane, ama-feelings abangani bakho, ama-feelings kamfundisi uThwala, ama-feelings omgengana nezimpintshi zakho ngawe. Hayi. Wena insindiso yakho bakithi yakhelwe phezu kweqiniso elilawula umthetho wensindiso nokuhwebelana kwekamoya. Awukho ordinary. Mina mfowethu ngikulethela iqiniso elingephiko umuntu ukuthi masumukela uKristu njengenkosi nomsindisi. Ngisho ingahlangana isigungu sikaSathane esikhomba inzwane nobhozo ukuthi abobhoza bona bezulu.